Okungapheli kuyahlola. Ngizwa umoya uyashintsha kumaskandi. Impela kule minyaka. Sekuyiminyaka eminingi umaskandi uncike kuma-Blue Nation nama-Red Nation. Kodwa kubukeka lo mbango usufike emaphethelweni awo ngempela. Kungani ngisho kanjena? Ake sibuke ngelijulile. Umaskandi unezikhathi ezahlukahlukene osudlule kuzo nesingakwazi ukuhlukanisa ngazo. Zona zonke lezi zikhathi bekuba nalabo abavimbanisile okuyibona abasemehlweni abantu. Kodwa kuthi makuhamba isikhathi lokho kubuye kushintshe ubone sekungabanye sekuqala isigaba esisha. Ukushintsha kukaMaskandi ke kudalwa kakhulu ukufika kwabalandeli abasebancane bafike bathanda esinye isitayela esiza nabaculi abasha. Uma ngizokhuluma ngike phezulu nje kuze ngibe mfushane ngingahlukanisa izikhathi ezintathu ezinkulu kaMaskandi. Kusuka esikhathini sesixaxambili kuze kugcwensa nebhova bese kuzoba yilesi esikusobili sikaKhuzani noMthandeni. Labaculi ngokwezigaba zabo bonke bake baqhudelana babhonyana futhi ngengoma ezikhathini zabo. Ngenhlanhla labo bokuqala bakwazi ukubuyisana basungula iqembu lezingqungqulu zomhlaba ngaphambi kokudlula kukaBaba umfazi omnyama emhlabeni. Kuyiqiniso futhi ukuthi noNdimande neBhova babuyisana noma babengakayeki ukubhonyana ngengoma kodwa basebeqalile bekhuluma ngasese kungasafani nasekuqaleni. Ngeshwa ke umdali wakhetha ukulithatha masinya iBhova. Ngeke sazi ukuthi ubudlelwane babo babuzoqina kangakanani eminyakeni. Njengamanje sinalezi zinkakhe ezimbili ezilokhu zibhonyene futhi eziwubuso bukaMaskandi kule minyaka. Kodwa kuqaphele ukuthi laba babusisiwe ngeminyaka esingaphezulu kwale eyatholwa indidane nomfo kaMaqhawe. Phela iBhova ledlula emhlabeni liseneminyaka engu-28 nje vo. Okuyiminyaka bobabili uKhuzani noMthandeni asebekhule bayedlula kakhulu. Lokhu kusho ukuthi nemiqondo yabo isingaphuma ezintweni ebezibukeka zijabulisa ekuqaleni. NgoJuni ka-2017 bake babizelwa ebukhosini bakaMdletshe kwaHlabisa ukuthi bazokhumelana umlotha emva kokulimazana kwabalandeli beze bekhiphana imiphefumulo. Cha bavuma ukuthi impela bayabuyisana. Kodwa ngawo unyaka lowo zaphinde zakhala kuma-albhamu abo abawakhipha. Noma kwakuzwakala ukuthi sebehlisile kodwa ngokuqhubeka bagcina bebhonyana nje isidana kwacaca ukuthi lento ayikapheli. Kuthe ngonyaka ka-2023 uMthandeni wakhipha i-albhamu ethi Amakhotha Ngqo. Kule albhamu kunengoma ehawo eneyibongo ethi Sakhulela Empini. Kule ngoma uMthonga ucula athi angisayifuni mina impi. Angisayifuni mina into enodlame. Impi qhathi izitheli uyasinda umqhathi wayo. Iphinde ivunywe ngokuthi uyayiqhatha uyishiya nobani. Noma le ngoma inawo umtalapho kodwa uze ubheke kuKhuzani ngasekugcineni lapho bemtalapha ngokuthi uthembele emtalabhweni kunengoma. Ku-albhamu yakhe uKhuzani wabhonya kakhulu ku-track 9 wakho odumo. Kodwa kule ngoma kuyacaca ukuthi indlovu yayizwa inselelo yembangi yayo yokuqeda lempi ngoba kuneyinhlamvu ezithi lempi ngaphela kanjani wemfana ungajezanga. Aliboli icala mfana. uKhuzani wayivala ngokuthi waxabana nesiqhwaga mfana wami uyolwa noma ungasathandi. Konke lokhu kuyaveza ukuthi uyazi ukuthi lo mntalabo usunomuzwa wokuthi isikhathi sawo sesedlule. Ngomhla ka-15 September uMthandeni udidi abaningi eposta ingoma kaJumbo ahamba kuyo noKhuzani ethi noma ungavala. Unqenqe abathandi bomculo ukuthi bayoyilalela waze wancoma nokuculwa kwayo.
Phela abalandeli bese beqalile beyibuka njengengoma yezomaka le ebizokhishwa uMthandeni ebilindwe ngabomvu ngaleso sikhathi. Cha, kuyethusa impela ukubona umthonga encoma uKhuzani. Ngomhla ka-22 September bekugcacelwa uThibela. Lapho-ke kwamangala umhlaba wonke uma kufika amagidangoma kaMthandeni aziwayo ezokweseka igidangoma likaKhuzani. Ya empeleni leya nto le engangiyenza kumfowethu uNtibala ngangikhombisa nje abantu ukuthi ngempela mina ngiyiqonda lento yokuthi kuthiwa kuphoselana ngamagama kuye kwaba i-game before and kwakuyi-tuck shop ngangizwe leyo ungizwe ikhanda lawo nto ethi ufuna ukukhanda lento kwami nebhova njalo wayesekhohlwa ungizwe ukuthi phela mina ngeke ngifake nebhova nomunye umuntu ngiyafaka lentana. Kuthe ngomhla ka-2 November uKhuzani ube nomcimbi wakhe usubuya ihlandla lesithathu igcwalisa All White Spring Picnic eThekwini. Kule event uMthandeni uthelekile njengoba naye ubebhukhiwe bakwethu wazonandisa emcimbini kaKhuzani. Kuvezile ukuthi naye uzoba nomcimbi emdletsheni maqala uJanuwari. Impela ukuvela kukaKhuzani kulowo mcimbi kuyobe kuyisipikili sokugcina iqedeni lombango weminyaka. Ama-albhamu azophuma ngoDisemba ka-2024 azobe ewumhlahlandlela wokuthi uMaskandi ubhekephi ukusuka manje. Kungenzeka sesingena esigabeni lapho umculi ezokhuluma ngengoma kuphela. Impela uKhuzani ukushilo ukuthi impi ayisekho ku-interview abe nayo ku-Newsroom Africa nomhlonishwa uVusizwelanga. So abantu bakithi ake beyifundele ukuthi mangabe engomeni zethu emkhaya sishayana yes umncweka lokho yabo phela singabafana egcineni kosuku kodwa futhi asikhuthaza ukuthi abantu belwele lezo zinto lezo ukuthi thina siyancweka iqiniso ngempela nama akekho umkhulu ngemzondayo. Kungenzeka ngempela yini lezi zinsizo zigcine ihlangene isaphila nokuyinto yibhova nentidane abagcina bengasakwazanga ukuyenza. Cha, angiyibambe khona la bengisika nje elijikayo. Uma ubuke waze wafika la uzoyithokazela ivideo engiza nayo. Siza usubscribe ugibele ugandaganda ohambayo. Mina ke ngiyaphela lapha. Amade anginawo.